Phinde futhi ngiyilungise le ndaba ukuze bezothi abantu kuyiqonda. Isikole phela kahle kahle ngiye ngifise ukube kuthiwa kangcono ukuthi ngekhona indlela engenziwa ngayo isintu sifundwe ey'koleni ukuze kube ukuthi umuntu engafundi engafika grade 12 aze ahambe umuntu ayofunda ko-varsity aphinde abuye azosebenza kahle umuntu kodwa kube ukuthi kunento angayiqondi emayelana naye njengomuntu owumZulu. Fuze abe ey'koleni kufundwa yonke into njengokuthi nje uma ngabe ukhulelisa ingane yomuntu kumele uyohlala ugeza amagceke. Uma ngabe ulayini ingane umuntu ayikhiphe emntombini kumele ukwazi ukuthi umangalele lapho noma kanjani umndeni wakini usumangalele usuboshiwe wena kumele ukhiphe inkomo kamama. Ngisho ngabe kuthiwa awuzukuyishada leyo ngane kodwa ngoba usulale nayo wayikhipha umntombi, khipha inkomo kamama ifunakala kuwena obe uqala olale nayo noma kanjani. Kufundiswe ey'koleni ukuthi uma ngabe kuthi wena ukhokhela into ongayazi uboshiwe necala lokuthi uvuma into ongayazi ongayenzanga. Umkakho vele uma uthi uzomshada lowo mntwana usenenkinga vese kunamagqubo ukuthi ukhokhiswe bakhokhisa abantu ukhiphisa inkomo yomuntu ekubeni wamfica ngaphelele. Izinto lezi engabe isikole siyalekelela kakhulu lezi nkulumo kanjalo ngoba uthola ukuthi umuntu useqede konke ufundile uhamba ngemoto nokushoda manje ushaba isinto yabo. Thothi uprincipal uphethe ke uzofika tshenwe yimina ngithi hayi kumele kube kanje kube kanje. Ngathi uyabona-ke manje ukuthi amandla akhe lo muntu uthi asebuye edle ngoba manje useshawa into esimple yesintu. Abantu lento yesintu ake bayibhekelele even namakhosi ngiyafisa bayibhekelele ukuthi izolela kangakanani ey'koleni. Angisho ukuthi kumele kuthathwe mina ngiyofundisa ey'koleni cha, but akube namathuba nje azokwenza ukuthi iy'ngane y'qonde ngesintu. Uyabona zazi ukuthi kahle kahle ngoba into le abantu abayidingayo izobasiza kusasa. Yabo ngilana-ke uma kuwukuthi uyokwakha ubuhlobo kuleyo ndawo umuntu osuwomakha nawo ubuhlobo usenomntwana wena kodwa awumzalisile, lowo muntu lowo kufuneke wazi ukuthi uma ngabe laphana engaze ehlawule lowo muntu uma efika lapho ukhipha iy'nkomo eziwu-6 uyishiye egcekeni, ilungelo lomnumzana wakhona ukuthi athathe eyodwa yazo ayibulale kuthiwa iyahlawulwa, kuyahlawulwa ngayo. Vele ngeke kukwazi ukukhulumeka indaba zalo mntwana zibe right zibe zinhle ekubeni kwagcina kungcola ithongo ngaye la ekhaya. So umkhwenyana ayimthinti ngoba abantu abaningi yabathethe indawo ngithi ngihambisa iy'nkomo ekhweni lami bafike bayibulala enye ngaphandle. Manje shuthi mina sengifana nomuntu ohambisa iy'nkomo eziwu-5. Cha, ubungahlawula ayibalwa kuwena awuhlangene nayo. Wena uhambisa iy'nkomo ngoba uyokucela ihlobo ngoba uyokwakha ubuhlobo laphana, then ubaba kulowo muzi noma obhuti bakulowo muzi kube isinqumo sakhona ukuthi bethathe inkomo eyodwa yazo beyibulale ngoba befanele bekwenze vele ngoba lo mntwana sekuzokhulunywa ngaye nje la wagcina engcolisa igceke la ekhaya. Ngoba-ke manje sekufike iy'nkomo ey'qhamuka komunye umuzi mayelana ngaye akube khona inkomo ebulawayo ezoba yihlawulo ngoba ihlawulo libalulekile liyimpoqo. Ingakho ngaze ngasho ngathi umuntu ongahlawulanga uhamba mbombondo lo akahlawulwanga lo. Nikhona ngendaweni uyabona uzwe ngisho olimi into akaze ahlawulwe. Uyambona ukuthi akaze asifake isiphandle empilweni yakhe kukhona okushoda. Yingakho ubezwe bethi abanye abantu usibanibani ufuna usiko, yabo. Khona-ke abantu ababonayo ukuthi hayi lo noma umuntu kodwa hayi kukhona okungahambanga kahle ngendlela. So into leyana eyimpoqo ehamba ikhwelezeke ivele emntwaneni ukuthi ayenzakanga. Abantu abangadidekile uma kwenzekile ukuthi ingane lo mntwana olotsholwayo ubengahlawulwanga akulona icala abakubo kwakhe uma ngabe kukhona inkomo eyodwa abayibulalayo wena umusuzo wakho ubuhlobo kulowo muzi, kodwa kuwena iseyilobolo. Isinqumo sakho ubaba ozofika akhulume lapha emsamo cha nabo sibanibani nayo ingane athi kuzokhokhelwa abakwabani kodwa kwinkomo eyodwa njengoba nagcina la ekhaya kungcola umuzi nje ngizoyibulala ngaphandle ngoba kufuneka kube ukuthi la ekhaya kuba njani amathongo akhona aba-clean, umuzi ube right, amathongo ekwazi ukuthi nawo ebusise kahle. Ngoba ngisakusho namanje uma kuya ngokuthi kuyalotsholwana kukhishwe iy'nkomo, angikhulumi ngelobolo lemali, angikhulumi ngomshado wasetendeni, ngikhuluma ngelobolo mina lemali, ngikhuluma ngelobolo ley'nkomo kusuke kukhishwe utshwala laphana isicathulo sokukhipha abakhongi beze besiqhabule naso ngoba basuke bembatha
abantu bala ekhaya, abanikazi bala ekhaya, ngoba uthola ukuthi umkhongo omdala vele isikhathi esiningi suke ngongaphandle. So yingakho-ke qabla ngisho lokuhamba kuthiwa shana nalo kuhamba emsamo lwabakhongi, basuke bembatha abantu bala ekhaya ukuze uma behamba lapha indlela icace uma befika. Futhi ngifuna ukuveza umkhongi mekade ehambile yolobola, noma engathi ebuya bese edlula efica emcimbini womuntu kuthiwa ziwa kangakanani, abanalo ilungelo abakhongi lokuthi mase bebuya kulowo muzi kade bolobola kona bedlule kulowo mcimbi. Abakhongi bayabuya straight befike bebeka inkulumo ekhaya. Sihambile sakamcineka safike samukelwa lapha kwahamba kanje kanje kanje. Uthe ubaba khona wathi and sibuyele nencwadi ey'bili mhlawumbe ethi uhambisa isithupha sibuyele nencwadi ey'bizo. Uthena-ke kule ncwadi ey'bizo iy'nkomo ey'shodiyo zingaka, shuthi mhlawumbe zinganyali mhlawumbe ziwu-9 amikalo ziwu-4 njengoba sekulokhuzwe nje usinga ziwu-4. So njengoba ngazi ziwu-3. So njengoba nje ziwu-3 inkomo edingakalayo, shuthi sihambise 6 7 8 9. Shuthi ifenisha uthe izoba ngakubona bazoyithenga ngoba umntwana ubesenjani, ubesevele nomntwana. Shuthi kunenkomo ey'phukile la eseziningi kakhulu, kubalwa inkomo kamama, kubalwa ukuthi usenengane, njalo njalo. So-ke uma ngabe kuwukuthi ufica nesimo esikanjalo, ubona inkomo beyithatha beyibulala, ayibalwa kuwena. Cha, uma ukuthi kuyafika kuleyo ndawo leyo bathi leyo nkomo wena kumele kube ukuthi uyahlawula le ngane noma lowo muzi still uyahlawula, wokwazi ukuthi lapho bakwenza into ethi umkhuba futhi awukho. Iphinde futhi lokho okunye, uma kuwukuthi-ke wena usumzale sokwesibili kodwa kuhlawulwa ngekuqaleni, wena wayikhipha imbuzi, oluthi uyafika nenkomo kwase kuba khona inkomo abayithatha beyibulala, still nakhona futhi ibingabulawela ukuthi wena uyahlawula. Cha, wena njengoba usugeza amagcenje ubusuphelisile ngembuzi, le nkomo leyana sebeyibulala bona ngoba vele kuwusiko impilo ukuthi inkomo kumele ibulawe umuntu uma wayezalisiwe. So sekumele bona-ke abazali akusahlangene nawe, leyo nto ingakudidi nje, yabo. Ayisoze futhi kuthiwa leyo nkomo leyo kuzofuna ukuthi ithathwe kuwena emalobolweni akho. Cha, wena amalobolo akho uma uthi uhambise 7 aseko-7 laphana ekhweni lakho, akujiki futhi akushintshi. Ngiyabonga ngethuba, ingane zakwethu.